Yazi kuyenzeka umuntu angenwe idlozi lini mase limngenile ebese liyaphakanyiswa kuyena ngaphandle ukuthi kunakwe ukuthi fanele kuqale ligezwe phambi ukuthi liphakanyiswe. Uma idlozi liphakanyiswa kumuntu lingazange liqale ligezwe, liphakama nazo zonke izinto ekade lizenza, zingaba zinhle zingaba ezimbi. Ungabe ungenwe idlozi ebelinempene nemfebo, nakuma ngasuliphakamisa kuwena-ke nawe-ke izophakama impene kuwena. Uyindoda umuntu wesifazane uzophakanyelwa imfebo nje uma ngabe ukuthi uvela ukuphakamisa idlozi nje kuthiwa hhayi nalo ukuhamba lokuphakamisa isithunya, nalo lokuphakamisa umndiko umundawo noma yini nje yaphakanyiswa idlozi kuwena. Lelo dlozi uma lingahlanzekile uphakama nawo konke ukungcola elahamba linako uma lingaqalanga lahlanzwa kuqala. Uma kuphakanyiswa le dlozi eliyi-1 kuphakanyiswa mhlawumbe umuntu owegwaza, nawe uzogwaza, uzoba isangoma esigwazayo uma uthi isangoma. Ube inyanga edubulayo uma uthi uphakanyiswa idlozi kanje nje wawo ungene inkabe. Uzodubula abantu, uzobulala abantu khona usebenza umsebenzi wedlozi. Omunye uthi usebenza abantu inkunzi yesela. Mengabe ngekho busy esigodlweni uyahamba ujomba emzini amathango emzini abantu angena ntshontsha yaza ntshontshe ngisho ithayi lemoto ayikhumula amathayi imoto isale imise emablokisini ngoba uvele waphakanyiswa idlozi nje wathiwa hhayi wena sekufanele siphakamise idlozi kuwena likhuluma. Yabo manje wena kusele kancane kangaka kufanele siphakamise idlozi likhuluma. Bakhohlwe ukuthi baligeza abawuliphakamisa kisela kuyena-ke meyisangoma noma umthandazi abe umthandazi oyisela. Kuthiwa ave ntshontshe umthandazi ubani, kuthiwa hhayi bukahleni lo muntu ohlola kangaka obhula kanje lo vatha zonke esontweni enkonzweni ayivatha iphelele, kuthiwa hhayi ngeke wena kantshontshe uyehlula. Kanti lesidalwa lesi esikuyena utheme ephakanyiswa sona saphakanyiswa singageziwe, saphakanyiswa sinjalo nokungcola kwazo. Waphakamisela noma waphakama umuntu obefeba noma waphakama umthakathi. Kuthiwa hhayi yazi ubani esikhundleni sokuthi elaphi hhayi uyathakatha Jesu, heyi hhayi ave ethakatha. Uyabona bese kukhala abantu bethi Jesu bekhala kanjalo kusuke kunenkinga. Inkinga ikhona lapha nekugeze. So kubalulekile ukuthi ngagagamenti siyaphakamisa kumuntu aqala kugezwe umuntu. Ngakathi egezwe edla ukuhamba lokugeza nani nani ezidla iy'nkamba zakhe zokuthi ahlanzeke yena. Yilapho-ke ukuthi kuklinike nemimoya yakhe noweyisela lahle ubusela nowenenhliziyo embi. Ngathi uphakamisa umuntu isidalwa kuphakama inkunzumalanga kasathane kuyena, abe nenhliziyo embi umuntu, abe yigovu uqobo lwayo. Kufanele kususwe yonke leyo nto, kususwe lowo nhliziyo embi, kusuke kona lokho ukuthi weyingwazi noma wedubula noma weyisela noma wenempene wefeba, agezwe afakwe emgqeni kahle ukuze akwazi ukuthi ene azothe asebenze umsebenzi ekufanele awenze kuwena. Ungaphakamisa isidalwa kanti uzophakamisa ubusela kuwena, uzophakamisa ukudubula, uzophakamisa ukuthakatha kuthi kuwena kade usontisa la ekhaya ubhizi ushaya isikhalango rawonda kumnandi kunjiyana, kudliwa amakhekhe kuphela, kudliwa amakhekhe enkonzweni ngiyangibona no drink jiki futhi sekuwuwe futhi usubanje uthakatha la ekhaya kanti nawe awuzenzi. Yilo muntu ophakanyisiwe la kuwena. Mhlawumbe uprofetha kangaka nje uprofetha ngaso isigebengu, uprofetha ngalisela lilona impela elisithunywa sinamandla kuwena, linamandla yonke indawo, linamandla ebuseleni, linamandla ekukhulumeni. Yakhuluma nedlula yona inambari lenishoyo kodwa inkinga manje isandla silule entweni zabantu uzothi usheshe uyithathe nje noma kuthiwa uzayazama ukunqaba kodwa manje
ugcine ubona nawe usuyithathile into umuntu ungazi uthathe kanjani, uzibone sowungene nebhakede emzini umuntu ungazi ungene kanjani, uzibone nje soyiqomile indoda yomuntu ungazi kanjani ngathi hayi into yaphakanyiswa kuwena, usuphilela yona, uziphileli wena. Kubaluleke ukuthi imoya ihlanzwe kuqala, nix maphakamisa aqala umuntu ugezwe, ngashaya ama-shortcut. Hayi sibani hayi into zakhe nje zo-sharp shoot zihamba kahle, kudinga nje ukuthi awuphakanyiswe isithunywa. Hayi ubani hayi uyabona yena lezi zinto kumpela, uyabona ya asimphakamiseni nje idlozi likhuluma, kanti sekuyonakala sekuphakanyiswa yonke ingxolo. Niyabuka ngathi ngiyahlanya noma ngenza ihlaka, kanti ngikhuluma into ekhona. Kukhona indawo ekwaziwayo ukuthi umuntu unesikhundla esiphezulu, kodwa futhi uyisela le inkomo, noma uyinyanga edumile noma uyisangoma esidumile, kodwa futhi uyakhuzwa nasekuthakatheni, uyakhuzwa kubafazi baba, uyakhuzwa ebuseleni, mhlawumbe uyisela le moto, into eyinjalo. Into ey'suke lezo zivuka lapha kulela dlozi elisuke kuyena, lingabhekwanga lingagezwanga kahle. Uthi umuntu antshontshe engasantshontshe sekuthiwa uthatha ngozwane. Ya kubalulekile nje izinto zidlule ekuhlanzweni kuqala phambi kokuthi zivunyelwe zisebenze kumuntu. Umuvelo waphakamisa idlozi nesithunywa kwasebenza, kukwenza ukuthi ube abnormal ungabi normal, ngoba manje kusuke kuhambisana nokuthi akugezekile. Uthi uzosukela umuntu emall ummemeze nje umhlolele, ku wrong lokho. Akuwona kahle ayekho umuntu othanda ukuvela ummemeze phambi kwabantu umtshela indaba zakhe, ngoba lapho usuke ubukisa kahle lapho usuke ungasakhulumi naso, usukhuluma nezwe lonke, mhlawumbe usuke uyi-advertise ngazi lezo zinto-ke lezo. Lowo muntu loyo umbona athi abnormal, athi hambe emgaqweni amisa umuntu athi wena yazi kwabanje angamnani esizotha, akwenze nje rough lo, akumemeze nje akutshela iy'ndaba zakho emgaqweni esigangeni. Alikho idlozi elithenze njalo, hamba umisa abantu esigangeni nasemgaqweni uthi ubatshela iy'ndaba zabo bengazibuzanga. Umuntu mezohlola kuwena uza kuwena esigodlweni uku-approacha yena, hhayi wena uthi u-approache yena. Omunye umuntu umbona athi kunokudidekanyana ekhanda okukhona, but ave hlola. Ezinye zane zezinto zokuthi imoya kuyena ayigezwanga, iyasebenza yona, kodwa manje isebenza together nokungcola kwayo nokungabi clean kwayo, bese kugcine sengathi lo muntu ekuyena uthi imphithanisa ikhanda, isimenzisa izinto ezingakho right, ezihamba ngathi futhi unokungahloniphi abanye abantu, akahloniphi i-privacy yabantu, vele nje akhuluma indaba zabo noma ikuphi le babona khona noma ehlangana khona. Mhlawumbe omunye avela ayikhulume kakhuluma ephuzile, uthi bekaphuza nje ukhuluma yonke into akumemeza uhleli ngaphesheya lapho ethi yazi wena njengoba kwabanje i-wrong yonke lento. Ezinye zani zezinto ezenziwa imoya eshayisanayo kuwena muntu osuke naleyo nto, ngoba ayigezwanga yahlanganiswa kahle kube ukuthi-ke yamukeleke kuwena ihlangene. Kwayiyona njengoba ingagezwanga ivele nje yaphakanyiswa kuwena, iyaxabana phezu kwakho, ayihlambekile, inokungcola kwayo konke futhi iyaxabana phezu kwakho. Njengoba ixabana phezu kwakho iyaphithana ingqondo, ebese wenza izinto abnormally. Ezinye zezinto esifanele lezo sizinakisise kakhulu, ungavele kuthiwa nje hayi siyayiphakamisa, isivele inamandla siyayiphakamisa. Ukuphakamisa kwakhona akuhambisane nokugezwa kwayo.